Hey, lalela ngitshele mina. Yabona ubaba kaTrevor wabulala ubaba ukuze beqole ifa lethu. Ifa lethu lidle uTrevor. Fa, are you going out of your mind? You really need professional help, Nganasekhaya. You really need help. I'm very worried about you. Lalela Phili. Ubaba kaTrevor wabulala ubaba ukuze besiqole ifa lethu. So mina ngeke ngizengidlale mina uTrevor ngisaphila. Ngikeke Phili. Ngikeke. Fa, stop this madness. You're going crazy, can't you see? And you're scaring me. Khalake. Kwenzakalani vele ngawe Nganasekhaya? Lalela Phili. Uma before shone wangitshela yonke into. uTrevor uyiqola. Don't listen to this. That's also, I'm concerned. Asephumlani mfethu. Ngathini mfethu uthola umjida mfethu thekeni mfethu. Vele mfethu uyibambe ngomuthi mfethu. Ngoba mfethu ngiyambona mfethu lo muntu mfethu vele umuntu oyinyanga mfethu njengoba bejana mfethu. Yebo mfethu. Lo muntu mfethu khona umgomo kahle abantu. Ngabe ngaqala ngayo mfethu mina. Yabona umjida vele banakuthatha mfethu osha uDikla nje mfethu lo solwade mfethu. Udilika lonke. Osolwade mfethu. Asephumlani. Awumtshela. Lotswara vele kahle. Usebenza vele. Sebenza uyunga mfethu lembotho zayo. Hawo nje mfethu engicela kakhulu mfethu. Umbala aqede isho university mfethu. Likhethe lethula umbelesele nje mfethu namathele njenge black tie. Akuse ngithele ngobisi lebele mfethu. Soxebuka lo mjidi ngiyakutshela mfethu. Hawo mase lilanga sengiceke kahle. Vele ngithi udayise unge emaphosini nalabangani bakhe. Yabonani mnami mase include nabangani bakhe. Ungazi udlale nje lefa uyakutshela. Kumele uyipopola ingozi. Kodwa mfethu phela nawe wenze njani mfethu? Inganekile nje usikhotheni wonke. Mfethu, azokudubula lamajida mase ubhayiza. Kanti wena ufuna ukudlalela kona kanti? Nami lo mjida mfethu hawu. Kambe isonto konje. Uzala. Awuyinceku. Ngeke phela ngidlule kanjena inceku sengiyibonile inceku. Inceku Ninginceku nina ningilandela nini ebandleni hlazi nginibona nje nijima nje la nina ebandleni ningilandela nini ngoba inkosi mina yangisindisa ngiyafisa ukuthi nani ngelinye ilanga iphinde imsindise nani ningilandele njengoba ngihamba mina ngimkhonza uThixo ophezulu. Hawu inceku. Hawu lithi izwi wozani nazo kunoma zibovu ziyohlanzwa. Indaba Phili. Akudabukise. Ayi. Ngixawa ile ndaba kaFa. Wenzeni? Hey, ngathi uyahlanya nje manje. He's saying things that doesn't make sense. Nje he's acting crazy. Mhlawumbe lento okushona kwama wakho imudla kakhulu. Give him some time. Maybe he'll come around. Hey. Yes, babe. Izinto seyishintshile manje. Khari ushintshile platini. Corona. Ngikhuluma ngoFa. Like manje usethi akafuni ngisho ukubona. Ngeke ayisho. Ngakhuluma nje naye. Angazi ke. Nami qhamuka.
Sengupopayi wena manje. Phile umtshela ngani ukuthi ngitheni kwena? Ha? Mthetho safuna uphinde ngibone la. Ngiyabuza. Ngiyakubuza. Mthetho ucela ukugcina ba? Ucela ukugcina wena. Ha? Uqinwa yini manje? Ukhuluma ngani? La wena. Ucabanga ukuthi mina ngazi ukuthi noyihlo nidlifala sekhaya. Hey, dude, come on. You're losing it. Va! Eish. Va, come on, stop it! Hey, unaphili. Va, stop it! Stop! La unathep. Ngifuna ifala ngilesekhaya libuye njengoba linjalo, okay? Hey, uhlanya ngempela wena. Yazi ngithi uphiliwe uyadlala. Hey, lalela la. Khofa lakini lilothola la kumina. Awuhambe usebenze yokuhlanya. Ha. Usingehlanya mina. Samfa! Hey, nifaka futhi ngicela ngisiza please. Fayini kodwa fayini fa. Uyahlanya wena. Uyahlanya. Ngizokubulala Themba yazi. Hey, Themba ngizokubulala yazi. Trevor, Themba ngizokubulala yazi. Ngizokubulala Themba yazi. Uyahlanya wena. Ngifuna ifala sekhaya nje. Trevor! Trevor uyaphi nawe manje? Fa uyabona ukuthi wenzeni fa? Fa uyabona. Yo. Aziyakhipha la kusitasa sami mntanami. Thiwani? Lalela. Kulonyaka engathi umnyaka wempumelelo kuwena. Umcebo usiseduze. Isinqandamathe sakho naso sisendleleni. Ungayithola ufinya ngendololwane engekudala. Yo. Hayi ngiyakutshela. Hayi baba. Hayi ubastard baba, ubastard. Kodwa sakho. Yini ngambe into December i-Sagittarius. Sagittarius. Yeah. Iza nayo baba. Ya nasi. Ungumuntu obukeka eneyinkinga othandweni futhi ngathi sisazoqhubeka. Kodwa ukubekezela kuyinto elungile ngoba kungekudala kakhulu ungayithola nawe umuntu ocebile. Ari sikho. Ayazi baba. Uzothembela kulento ayikho lento. Indaba horoscope ayikho into engekho baba. Mfethu naku uphili yakabonwa mfethu wahamba ngithi asho yona qona. Usho ukuthi sizoba nesithando. Mina lo ngakwazi bra wami. Angikaze nje ngikubona aba nentombi. Angazi nje abangani bayo. Usendleleni sinqanda mathi mhlawumbe umuntu ofonayo nje la ukuthi Hayi, manje usaqhamuka. uzobheka iqhatha kusiqanda amazi hayi suka. Wena nemali hayi suka. Kupunguza amalanga umlilo ongena kucisha abafazi banamuhla usheve emabhodini bawuxisha sewena ndoda egodini lakho lokuzubisha ewe sokhweni laba bayosha imndeni namuhla mawunefi yagebha bafuna imali nemizini usaphila bayogebhela ngiyakutshela lamazwi wakhumbula uswazilalela lalela uyothufa yakhe impilo beyigodela baye befinsini sebeyitholile gidigidi egodini bayokudedela wena ungesana kudedela uyothi uhambe emnqamlezweni ubakhumbula lamazi asezweni ohe unozizwe bayibhekile izinto zezizwe zuzwe ngesiphumo umhlabathi bayokuthwalisa ongakabi buthakathaka bayothukuthela bese ngasenzeki bekade bekufisa labo babhekelela ubasozwa abasokolisa kade abagebhile umambane ngiyaqhashisa intandokazi amadodakazi namakhosikazi kade ndoda bazogedisa kulomhlaba usababa Ingiyani phansi. Yini manje baba, kwenze njani? Umuntu uyajwayeleka ngoba nakhe nje. Manje isibhamu Isibhamu phela sokubulala. Ngizobulala umuntu ufunga uma isemathuneni. Ubulawela nomuntu mfethu. uTrevor udlifala sekhaya mina ngisaphila. Ngake. Baba kaTrevor wabulela ubaba ngoba ufuna ukusiqola ifa lethu. Ba uTrevor manje.
Lo mjida kaBhili. Uyazizwa kahle ususini. Hayi bo Phetheni. Hey, kanti lo hlama loyo awashawa ikhanda kwamanje, awashawa ikhanda. Philip, Ebheni awukahle mfethu. Fa, awehlisa umoya mfethu. Uyazizwa kahle uthini? Lo mjida kaBhili akahlali nala. Akahlali ngisho eceleni kwalana ke mfethu. Angisaphathi indaba yamafa. Guys, ngeke. Ntomndeni le. Ngizoyilungisela mina, okay? hey, fa, mfethu, ngibheke kahle. Nami ngicisha bomndeni. So uma ukuthi mfethu ufuna ukuyoshaya ikhanda Trevor, nami mfethu ungangigabazi. Ngiyini baba? Ben. Cela ungayifaki endaweni engaqondakali mfethu. Yes? Please. Eyizofo mawunefam sizamdala inazo engqonqolo zifam ngesifuba umhlabathi bayokuthwalisa ongakabi buthakathaka bayothukuthela mase ngasenzeke bekade bekufisa lapho babhekele ubasozwa basokolisa kade abagebhile umabana ngiyakuqwashisa mduphi imbongi ngananazi Dlalisa ngalo. Dlalisa ke luduza. Bamsila ke. Stop it. Ngiyakusula. Usula ini? Ngikusula ngomsila. Ima. Bakusula. Stop this thing. Bangifuna ukusula. Oh man. Ngiyakusula. Ngisula kanjani? Ujulukile. Please angijulukanga. Wazakusula. Awe ngani? Ngixolisa. Oh, Trevor, ifoni yami. Iphi? Wele ngalana. Ngikuthathela. Angithole ifoni yakho. Mhlawumbe ingene nawo phakathi kombhede. Angiyitholile ifoni yakho. Hayi checka, ikhona lapha. Ngathi ingene ngaphansi kombhede. Mshado. Hayi wena bheka lapho, ngithi bheka. Mshado. What? iPhone yakho. Oh, thanks. Hey, how about a slice of pizza? Okay. Emma. Nice, eh? Emma, pen, não só no punho. Man. Ayibo. Ifakwe namhlanje vela mnandi. Yasithenga incane. Sihlezi sithenga the same thing nje. I-flavor efanayo. Mnandi.
Asambe phela. Awu, baba, qina ulele. Okay. Ngiyacabanga ukuthi indlela liyayazi ngivele. Ya sisendlini thina sinomuzi. Okay sis, okay. Sure. Guys, angihlele saphuma sePretsit. Sisivele nathi khona sine appointment naye. Liphi doch? Hayi, sisimuhle umsebenzi wakho uyancomeka. Ayifesa wala makhadi lawa yisol kanjani kodwa ayikhulani ngizomsethela kodwa izibongo mina mangabe ngizosenzama ethemba kude ukuze lento isethe ukuze nami phela ngingama nje abanye lento mayangasibhema ngangena enkingeni kabi so ngiqinisise indawo ezikude hayi around la. Ubonala msifethu. Urathi kanje ukusebenza nabantu abasebenza phakathi ebhenki ukuthi siswami sisazosebenza ngawo kusaningi sizokwenza. Ulevel sazoba right nje. Hayi correct mfethu. Sisi. Ngicabanga ukuthi mina nawe sizothintana emoyeni. Hayi okay, kusine sengolindele uqobo lokho. Alright sis. Yeah. Alright sis. Okay. Unjani sisi? Ngikona sisi uyasicina isikhathi. Itoho sisi. Guys, ngicela kusasa amakhadi abuye ngoba umlungu wami wangibona ukuthi awekho. Then ngingaxoshwa ngithi ngingaboshwa ngisho ukuboshwa. Please guys ngiyanicela. Hayi sisi ungapheniki umsebenzi wethu professional sokubuyisela nje amakhadi akho ngeke uzilahlele lo msebenzi. Emusa emboda tatazela kanjani sisi? Relax sisi wami khuleka yonke into shela kuthina. Hayibo. Kodwa mangabe ngalahleka amakhadi umlungu uqala ingane yami yakhokhela ikhadi and then yasinika nempahla engasasebenzi. Kulo mlungu ngisiza kabi mase kuphela umsebenzi ngayenye into ukuthi mase ngase ngiqhatheke futhi.